I wash my hands without water. Ngazi ukuthi ngithatha yo ngoba ngabazi ngiyakuthanda aphinde ngiyamthanda Tsholo bafethu asamnandi qeda akuna ufike sibuyeleni ngathi ngimjahile yo yes baby ikhumbule woo yes come back ngathi ngimkhumbulile yes Shosha sijike endleleni sithi lokho ubheki imali uphulanga ayi leyo mata mfethu yakhe angazi ukuthi kodwa kathele athi ngiphuze ekhaya futhi zona mata awudlule ephuzeni wenzakalani vele ngolanga noma namhlanje kusanje njengazona usixoxe nezingane phambi kwabantu ayithi uyayikakela mfethu Entona maswele sapi bese sidlala ibhola manje just ngawo dlala ibhola manje Ngizomkhumbula yazi ukuthi kanjani inhliziyo yami ngimkhumbula njengoba ngimthanda nje fanele ngimkhumbule yazi ube ngimbuza abangani bakhe yazi kunomunye umngane wami uthi kunomngane wakhe amthandayo inkinga manje uyasaba ukumtshela ngoba lo mngane wakhe lo uyaphoxa manje wena ungenze njani sekuthiwa uyilo mngane wakhe inkinga manje uyaphoxa hayi ngeke ngidangaza ayi mfana uthi yamudla yena lo phakathi mfana yo uthi yamthanda ngempela Fala kumngana wakhe ongada kala oh yeah njani siyaphila ube nje asuku yakho namhlanje mbele uright solwakho ngena mhleni manje awushoko wena nje wathi uphuma ngiyacanga la kade ngithi ngiyazihambela nje plus kuyabhora ke vele kuthulekile amantombazana wethu ngasahlala kulekile ekhaya bhora gesami abang ngihlise ekhaya asana Kasi ngakhathali. Basi, ngicela uqathele ihlathi. Kukhona la ngisaphuthuma khona, hey. Hayi, bye ham. Bye ham. Yebethu ithini indaba lo mngane wami vele Hayi bomfethu mina ngihlangene umnganakho. Wena phambi uzamela umnganakho intombi. Hayi mina ngihlangene nendaba kahle kahle phela mina i-advice engiyidingayo umnganakho mfethu. Yani ucabanisa. Lalena ngasekhaya. Obele kala Yani intombazana. Cabanisa. Yazi uthini into emehleni manje? Thiwakuthanda. Manje uyasaba ukutshela. hayi Manje sinini lehlana kwenza umngane. Usho yabo. Hamba. Ukuba manga mfethu. Kwathi nje bese uwenza nje umngane. hamba bethu ungamlaleli Mfethu kumanga bese manga. Kodwa uyangifundisa ngalo kubangani bakho. Awutshela ukuthi ukhuluma ngama nami lapha bese ngijwayela futhi. Shona ngakini. Hayi, kambe ngifika ngala ngeke. baba le yaphila akubuza umbona kumbazi angiyibona hayi angibona kanjani umbazi
ngisho ngibheke. Siyajabula mfethu ukuthi sesijoyinile sizokhukhwini siyakwamukela. Yeah. Feel nje free mfethu yabo. Together we are friends. Yabo. Yeah. Yeah. Fanele ke lo by the way. Tumela kuthela ngicela. Yaphela. Sure. Bese le ubhuti kufanele isho kusena. Ubani? Bhuti wakho. Wamuzeni. Bekusenza le ntathu isho kusena. Le ukuthi uyangithanda. Vele yakuthanda. Unayishaya yini kahle? Na. Ushilo. Hala tshela nina pho. Mama ningisiza. No phela sengenza phela mhlawumbe nawe unamanga. Angazi yabo. In futhi ngithe ngihamba ngale kwaqhamuka bengicela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone masiza bengicela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone give me those chase I need to go around the mountain like a caller. Hey najola anifane nathi simunqiqede nekumungana ayifusekwe I pull up with a bag full of shit. kuluma baby ngale ngazeka vele bayanda bayanda oba wena wayikho ke ngisho linani bayanda okay lithi okuhle I say Zimbabwe, ade lilrazi ngale you wanna go Dubai? awusho nasikiphi anginazo sengimehlathi ngajabule mase kuthanga ngikuthengela isikiphi angasijabulele ngizama ngikuthengela You drive me I say Zimbabwe, shawty. You wanna go Dubai? Shawty. I told him I beg you. Ingane le azisolo ngayishela nje selungayiboni kahle la endaweni kanti mase ngiyibona sengingavele ngithathe noma i-answer yami nje. I never ever loved like this. I never ever felt this way. Love really bad these days. Shutting on them where you let go.